uNkulunkulu akulonde kubusise kama kupastor Mthandeni Nofliki. Ngiyacela ukuthi inamba isenza kusona lekuseni lapha ntambama uma ungumlandeli awungu-WhatsApp awungithumela ama-SMS uyangifonela kuphela kusona lapha ntambama yakhona sukube ungumlandeli. Uma ngifonela-ke awungibuza igama uyichaza wena igama bese uchaza inkinga yakho kuphela. Futhi uyabingelela uchaza igama uchaza inkinga kuphela akukho okunye. Sibonge nje kubantu abalandela i-channel suka u-2020 kuze manje abanye angisababoni moya wami unokukhathazeka but I hope and trust that laba khona bayaphila uNkulunkulu akabalonde bonke abantu bephile bephumelele. Sibheka la uThemsile uthi uphupha ubulala ibhubesi uThemsile wakamthembu akabingeleli akaceli ngaze kwethu ngiyacela ukuthi umoya wokubingelela umoya wokucela abantu abawujwayele ngoba usuke ukhuluma nomuntu kasi awucabange umuntu ezocela usizo kuwe kodwa engakubingeleli noma engaceli kodwa ufuna usizo kuwe yabo kube sibheka ukubulala ibhubesi yini ibhubesi? Ibhubesi is a lion. I-lion kanti isiZulu ibhubesi iphinde libizwe ngengonyama ilona gama elisebenza kakhulu ingonyama. So ibhubesi liwuphawu lomuntu omkhulu umuntu ohlonishwayo nomuntu onamandla lo ngaba uphawu lwenkosi uphawu lwedlozi uphawu lwethongo uphawu lwenkosi uJesu Kristu indodana kaDavide ingonyama kaJuda. So la ke sizobheka ke based on this thing esengibalile. Number 1 ngokujwayelekile lapha sibheke ngokomuntu nje ngokwabantu ngokwemoya. Number 1 ngokujwayelekile umuphupho ibhubesi ngawuphawu ukuthi mangukuthi lalibulala ngoba kungenzeka lokho umuntu uNkulunkulu ukugcwalise ngomoya wakhe okuwona okusiza ukuthi ukwazi ukulwa nokunqoba amandla obumnyama amelene nawe. Abahluleli 14 verse 5 uSamson wayehla noyise nonina ebaya eThimna bafika esivinini saseThimna bheka ibhongo lengonyama laba hlangabeza libhodla umoya kaNkulunkulu umoya kaJehova wafika phezulu kwakhe ngamandla walidwengula kwangathi udwengule izinyane lembuzi engaphethela uthi esandleni sakhe kepha akabatshelanga uyise nonina abekwenzile. 2 kwesinye isikhathi omunye umuntu angayibuka kanje umphupho ibhubesi ngaba uphawu luhlumo olubulala ngoba lungakho umuntu kungenzeka umuntu onamandla nogcobo olukhulu lokunqoba ngempumelelo umuntu ozokuvukela noma zama ukuhlasela noma zama ukukhaphela. 1 uSamuel oqala chapter 17 verse 34 uDavid wathi uSawule inceku yakho yayizalusa izimvu zikayise lapho kwafika ingonyama nebhere kwathatha imvu emhlambini ngaphuma ngakulandela ngakubulala ngayophula emlonyeni wakho lapho kwangivukela ngakubamba ngesilevu ngakwahlula ngakubulala. 3 omunye umuntu angayibuka kanje kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ibhubesi kuba uphawu luhlumo olubulala osuke lusho nje ukuthi empeleni kungenzeka umuntu onesibindi futhi ozonqoba ihibe ithiyo noma izitha esendleleni yakho. Samuel wesibili chapter 23 verse 20 uBheni indodana kaJehoyada indodana yendoda enamandla wayenza imisebenzi eminingi emikhulu. Wasekabiseli wabulala amaqhawe amabili akwaMowabi futhi wehla wabulala nengonyama phakathi komgodi ngosuku lweqhwa. 4 kodwa ke ake sibheke kanje. Number 4 uma kube ibhubesi ngaba uphawu olubi uma ulibulala kwesinye isikhathi ngoba lokho kungakhomba ukuthi ngenzeka inhliziyo yakhe elikhuni awufuni ukuphenduka nokusindiswa futhi umuntu omelene kakhulu nokulandela uJesu Kristu njengomsindisi wakho. Yabona umphiko uKristu. Sithi uGenesis 49 verse 9 uJuda uyibhongo lengonyama wenyuka empangweni ndodana yami owenyuka empangweni ndodana yami uguqile ulele njengengonyama njengengonyamakazi ngubani akumvusa nami. Isambulo 5 verse 5 omunye wamalungu wayesethi kimi ungakhali bheka inqobile ingonyama lesizwe sakaJuda impande kaDavide ukuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa. Kanti uMahebheru 6 verse 6 babuye bahlubuka akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela bona indodana kaNkulunkulu bethela ngehlazo bala. So kuyenzeka uyibethele indodana kaNkulunkulu ngezenzo zakho ngendlela uphila ngayo. Asenze kanje 5 ngokwesintu ke
uma uphupha ibhubesi kungawuphawu olubi futhi uma ulubulala, ngoba lungasho ukuthi kungenzeka kukhona okwenzayo noma okwenzile osekucindezela manje isidalwa sakho okusiqeda amandla okuzosiqeda nya. Le phupho leli is predominantly kubantu ababuye ukuyothwala, abantu ababuye ukuyolanda iy'thwalo, abantu ababuye ukuyolanda ukungeza amandla. Leli phawu leli bafuna beliphuphe ethi uma abuye kuyothwala noma abuye ukuyolanda into eyisithwala noma into enamandla athile, ebuye abone ebulala izinto ey'thile, abulala izinto ey'thile ezihambisana nomsamo wakhe, ngoba kusho ukuthi lezo zinto they are taking over emsamo iy'dalwa gede. Yebo, siyabonga. Lesibike ukubulala ibhubesi.